guys, and I'm back with another video. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel and also like this video. Before we've seen i-video kaZinxumalo, uSisi kanye noThembisiyede. Abantu abaningi bayamazi uThembisiyede and ufana ne-icon noma ngizothi ne-legend when it comes to music. Simazele kakhulu lapha kwi-Boom Shaka i-group leya eyayikhona. I think mangingaphosisi kwakukhona ngisho uLebo Mathosa. Okay, asidluleke lapho size la kule nkulumo. I think ube live lapha ya, and then ke ama fans wakhe kwakhomba ukuthi nawo ayamjikela same time yabo. South Africans ayayazi Boom Shaka, yileyo into ebacasule kakhulu ukuthi okay fine, lo muntu lo engathi ke kwi-industry ekakhulukazi futhi ku-music, kodwa ebe engabazi abantu abathatha ke umculo bawubeka kuleli zinga osukulona njengamanje. So bamnamathele ke abantu and futhi ke bazomenza njengoba benza ke uScott Maphuma. What I've realized kule video yabo ngenkathi beshootha lapha ke noSisi ignorant unokukhombisa ukuthi ke abamboni ke uSisi loyana ke okuThembisiyede. So leyanto ikhombe ukuthi ke mhlambe there might be something engekho right in between bona noma ubudlelwano babo abukho right, we may never know. Kodwa ke lokhu kukhombe ukuba indelelo kakhulu yabo kumuntu ke ohlonishwa kakhulu kangaka esingakaze simzwele futhi izinto ke ezibhedayo ifana nokuba kuma beef nan. So abantu ke badecideile njengoba nibona na kuma comments, badecideile ukuthi ke no, at this time abaphume kuyena ke uZinxumalo. Asazi ke futhi yozala ngomuntu. So you can tell me down below ukuthi ke what do you think ke ngesenzo esenziwa ke uSisi bekanye noZinxumalo the time ke beshootha lapha ke kwenye ama events ke ngekathi bem ignore futhi at the same time. Do comment on the section down below. Don't forget to like this video. Danko.